Umqeqeshi weKaizer Chiefs wesikhashana uKhalil Ben Youssef uzwakalisa ukukholwa kwakhe ukuthi inhlanhla ayizange ibe ngakubo ngesikhathi bedlala ngokulingana neTS Galaxy ngeSonto ntambama. Emdlalweni wesibili ulandelana amakhosi ahlulekile ukushaya igoli, aphuthelwa ithuba elihle lokuqeda unyaka ebalwa namaqembu amathathu aphezulu nokuqinisa inselelo yawo yesicoco. Ngaphandle komphumela, uBen Youssef ugculisekile ngendlela iqembu elidlale ngayo. Engxoxweni yakhe neSuperSport TV, uthe bekuwumdlalo omuhle kakhulu okungenzeka abalandeli bawuthokozele, kodwa umile ekutheni iChiefs ibe nebhadi lokungawini. Ubale izibalo zomdlalo eveza ukuthi zikhomba ukuthi iChiefs ibikufanele ukunqoba. Ugcizelele izikhathi ezibalulekile ethi bashaye igoli ngombono wakhe ebeliyigoli elicace bha kodwa lanqatshwa nokuthi iphenathi ecacile ayizange ikhishwe. Umqeqeshi uphawule umgomo wokuthi ukungashayi amagoli kusho ukungawini futhi wakhomba iqembu elidala amathuba angaphezu kuka-12 noma 13 kanye nokubhalisa ama-shot on target angu-36. UBen Youssef uphethe ngokuthi nakuba engafuni ukuphinde agcizelele amabhadi abo, kumele basebenzise ikhefu elizayo laphakathi nesizini ukulungisa amaphutha futhi baqhubeke nokusebenza. Uzwakalisa ukuziqhenya ngokwenza kahle kwabadlali okubalwa nabasuka ebhentshini. Mayelana nokukhethwa kweqembu, umqeqeshi uphawule ngokuqala komdlalo omusha uLuke Baartman. UBen Youssef uthe bonke abadlali eqenjini bafanele ukudlala. Ukhetha ukungakhethi uBaartman yedwa, kodwa waqinisekisa ukuthi iqembu lonke liyakwazi. Uphinde waphawula ishwa leqembu ngokulimala kwabagadli, kodwa wazwakalisa ithemba ngokubuya kuka-Ashley Du Preez emdlalweni olandelayo kanye nokwenza kahle kukaKhanyisa Mayo. Waphakamisa ukuthi ukuba nabo bonke abagadli kuzoholela ekwenzeni kahle kakhulu.